Lezi ndaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli imbukeli ezinohlonze emini nje. Liyaqala namhlanje enkantolo yemantshi yaselusikisiki icala elibhekene nabalisa abayisithupha abasolwa ngokubulala abantu abayi-18 engobozana elusikisiki esifundazweni i-Eastern Cape. The applicant is not facing a sentence that is a slap on the wrist. She's actually facing life imprisonment. Inkantolo yemantshi yaseRudeport ilindeleke ukuthi isethule kusasa isinqumo esicelweni sebhayili sikaTiffany Mick nosolwa ngokubulala indodana yakhe ebineminyaka eyi-10 uJaden Lee Mick. Obambe njengephini lenhloko yabehluleli ijaji uMbuyiseli Madlanga uzobamba isithangami nabeyindaba namhlanje ntambama nalapho ezochaza ngeinhlelo zekhomishana ezophenya insolo ezenziwe umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ingilandi iguqise iSpain ngamagoli 3 kwelodwa sekukhahlelwa ama-penalty ukuze ibe ngompetha be-UEFA Women's Euro 2025 ihlanga lesibili kulandelana. Sikubingelele mbukeli sikwamukele eyindabeni zehora lokuqala igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali sibonga kakhulu-ke ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kuwumsombuluko emini ake sibheke ukuthi yiziphi esigijima nazo namhlanje emini. Liyaqala namhlanje enkantolo yemantshi yaselusikisiki icala elibhekene nabalisa abayisithupha abasolwa ngokubulala abantu abayi-18 engobozana elusikisiki esifundazweni Eastern Cape. Abasolwa ke babhekene necala lokubulala kanye nokutholakala nezibhamu eyingekho emthethweni nezinhlamvu. Upon or about the same date, time and at or near the same place mentioned. Mbukeli ke njengoba sibona ke enkantolo njengamanje kulindeleke ukuthi ke liqale ke icala. Into nje ke esingayiphawula mbukeli ukuthi kunabasolwa lapha yana okuwumzukisi wakwaNdamase uSiphoso Xolo Miyekethe uAphiwe Ndende noBonga Hinsa umawethu noMdlwembu noSongezo Vuma kulindeleke ukuthi ke bawavume amacala ababhekene nawo. Bazophinde ke futhi phela batshela nenkantolo ukuthi banabo yini abameli noma bazoyimela bona. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi izinto nje ke engicabanga ukuthi sonke nabo bonke abantu abalindele ukuzizwa kuleli cala isizathu sokuthi konje laba abantu abayi-18 babaze bebulawa ngesihluku kangaka nje ingoba kwakwenze njani. Siyazi ke futhi nokuthi ungqondongqondo phela ukuthi ungqondongqondo ke kuleli cala ukhona yena uvele ungaphakathi yena ke ungumzukisi wakwaNdamase naye umile ke futhi kwelokuthi ke ufuna ukuthi ayiphendulele. So lokho siqhubeka nje ke nokulandela leli cala ke sizwe ukuthi ke ngabe lizoqhubeka kanjani ke namhlanje. Unlawfully and intentionally killed Dimpho Anita Madu, an adult female person, by shooting her with firearms. Count 24, murder against accused 1, 2, 3, 4 and 5. In that upon or about the same date, time and a place mentioned in count 7. The accused did unlawfully and intentionally kill Thabiso Madu, a 15-year-old male person, by shooting him with firearms. Count 25, unlawful possession of prohibited firearms, being a light automatic firearm against accused number 2, 3, 4 and 5. In that upon or about the same date, time and at or near the same place mentioned in count 7, the accused did unlawfully have in their possession a prohibited firearm, to wit a 7.62mm by 39 caliber USSR model AK-47 light automatic assault rifle with serial number 1972TH833, a 7.62 by 39 caliber USSR model AK-47 light automatic assault rifle with serial number BE 6402
and a 7.62 by 39 millimeter caliber PRC model AK-47 56-1 light automatic assault rifle with serial number 14237164 without holding a license issued in terms of section 17, 19 or 20 of subsection 1. Mbukeleke lawo bekuye ke ummeli omele izisulu kanye nemndeni yazo eseqala ke esebala laphana amacala ke uhlu lwamacala ke labo abasolwa ababhekene nawe uchaza ke ngenhlobo yezibhamu or izikhale zabe ke zisetshenziswa ke ngesikhathi kubulawa ngesihluku labantu abayi-18 kuthe mase kuvezwa ke sababona ke lapha abasolwa bonke behlezi ke bebahlanu kodwa ngimbonile lapha eqaleni ngase esandleni sokunxele nangiya laphana umzukisi okuyena ke okuthwa wakwaNdamase futhi kuthiwa uye ke ongqondongqondo labasolwa nje ubabona ke mbukeli kuthiwa abathathu babo batholakala ke noma amaphoyisa abathola bese sifundazweni saKwaZulu Natal so lokho siqhubeka nje ke nokucoshelana lokucala mbukeli senze isiqiniseko sokuthi sekwazisa ngokuqhubekayo kanti ke mangabe ke siqhubekela phambili inkantolo yemantshi yaseRodeport isihlehlisele ikusasa isicelo sebail sika Tiffany Mick nosolwa ngokubulala indodana yakhe ebineminyaka eyishumi nomuvo uJaden Lee Mick umbuso wenze izethulo zokugcina futhi kulindeleke ukuba inkantolo ikhiphe isinqumo kusasa. Umick ubelokhe enikine njalo ikhanda ngesikhathi umshushisi ebuyela kobunye ubufakazi obubhalwe estatementini esifungelwe esabhalwa uMick kanti uMick usamile kwelokuthi umsulwa kuleli cala umshushisi uthi izikhathi ezibhalwe estatementini zikaMick asifani futhi kuningi okukhombisa okungathembeki kwakhe. This explanation is disingenuous in the sense that if the applicant was honest with the court and number one, two, more importantly, she wanted to catch out the investigating officer with regards to the explanation was they left it out because they wanted to they had issues, they knew there would be issues around the time. Umshushisi uthi uMick akabhekene nanoma yiliphi icala nje kepha libucayi futhi lingahle limgwebe udilika jele. Remember, that the applicant is not facing a sentence that is a slap on the wrist. She's actually facing life imprisonment. And at the rate of her defense, Your Worship, we submit that she is skating towards that sentence. Now, secondly, fine, we can argue this aspect about her being a danger to the public and so on. Icala lizoqhubeka kusasa. Sithanda ukwexwayisa umbukeli osheshezwele ngokuqukethwe ilombiko olandelayo. Kubikwa ukuthi umlisa owukapteni emaphoyiseni udubule owabe intombi yakhe kanye nomfowabo bashona wabeke eseyidubula naye isigamekweni okulimala kuso nabanye abathathu eProtea Glen eSoweto. Ngokwembiko yamaphoyisa kuthiwa bekunomcimbi wogubhusu lokuzalwa emzini ke walo wesifazane ngesikhathi ukapteni wamaphoyisa edubula wabe sebhekisa kuye ke isibhamu. Abangani kanye namalungu omphakathi basashaqekile emva kokwenzeka kwalesigameko igazi beligeleza igcekeni kanti kubikwa ukuthi laba bobabili bebengasathandani bebehlanganiswe izingane zabo ezimbili ezineminyaka eyi-15 nesishiyagalombili kanti okuvelayo ukuthi azikho izimpawu ebezikhomba ukuthi kungenzeka into efana nalena phakathi kwabo njengoba bese kunesikhathi bahlukana. If you understand the word integrity, that's her. Humble, loving, supportive, because where I work, whenever there's event, she will be part of the people that are organizing event. And it's so sad that she has been coordinating colleagues, farewells, colleagues, last memories at work when we do memorial services. To think that now it's her memorial service that needs to be planned and coordinated.
Unxusa amaphoyisa ukuba ahlinzeke ngosizo lokwelulekwa ngokwengqondo kumaphoyisa njengoba libonakala lenyuka izinga lamaphoyisa abulala abantu abasebudlelwaneni nabo. We are appealing that the subs and all the law enforcement agencies, let them talk to their staff, let them find out, is there anything that they can do to help and assist. Amaphoyisa athise kuvulwe uphenyo ngalesigameko. We are giving our members these tools to protect themselves against criminals. So it is so very disheartening to see the very same tools being used to kill their loved ones. Umndeni unxusa ukuba uhlonishwe ngalesikhathi esinzima kanti uzohlinzeka ngezinhlelo zomngcwabo ngokuhamba kwesikhathi. Obambe njengephini lenhloko yabehluleli ijaji uMbuyiseli Madlanga uzobamba isithangamina beindaba namhlanje ntambama nalapho ezochaza ngeinhlelo zekhomishana ezophenya insolo ezenziwe umkhuzo wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ikhomishana kaMadlanga isungulwe umengameli wezwe Cyril Ramaphosa kulandela ukuvela obala kweinsolo ezibekwe uMkhwanazi okhombe ngomunwe ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu njengoxambukela ekusebenzeni kophiko lamaphoyisa kanye nasekuhlakazweni kophiko olwalujutshelwe ukuphenya ngokusocongwa kosombusazwe kwaZulu-Natal. Ijaji uMadlanga kulindeleke ukuthi amemezele ukuthi ikhomishana izoqalana nomsebenzi ejutshelwe wona. Ikhomishana kaMadlanga izokwethula umbiko wayo emva kwenyanga ezintathu isiqalile ukusebenza. Iphinde futhi kuyethula omunye ngemva kwenyanga ezisithupha. Ngesonto ledlule ihhovisi lomnyango wezobulungiswa lishicilele imbandela nezinhlelo zokusebenza kwekhomishana kaMadlanga. Umholi we-Action SA eParliament uAthol Trollip usevulele amacala obugebengu umphenyi wamacala uPaul O'Sullivan lokhu ke kuhlobene noxhaxha lwemlayezo uTrollip ayibiza njengokuhloswe ngayo kumesabisa nathi imnqinda ekwenzeni umsebenzi wakhe eParliament. uTrollip uthi uziva ehoriswa ngoO'Sullivan kwaye uthi londo iyamthintela kuba enze umsebenzi wakhe njengelungu laseParlamente. He says, I've been looking at your misinformed attacks on me on social media because someone forwarded them to me. You're clearly an arrogant fool that doesn't have a clue what's going on. Mkhwanazi is one of the biggest criminals that ever wore police uniform. His crimes, when they are finally exposed, will shock the nation. Best part is, unlike you who are in receipt of my taxpayer rands, I don't get a single cent. Then he said, you attack me personally on social media as if you are Mkhwanazi's right-hand man, which means that you must be supporting his criminal conduct. Either that or you are far too stupid to know a criminal when you see one. And he goes on, you know, he calls me a criminal. uTrollip uthi uza kuqhubeka esenza umsebenzi wakhe njengelungu laseParlamente. I'm not a criminal, and all I was doing as a public representative, member of parliament, is calling for the allegations, both his and Mkhwanazi's, to be investigated. And if that intimidates him and elicits this kind of response, it is absolutely so melodramatic. uO'Sullivan uyaziphika izitsholo zikaTrollip edlulisa isithi naye uza kummangalela phansi kwezitsholo zokuphazamisana nengalo yomthetho. Kusenjalo, iAction SA ithi isiphakamiso salombutho womthetho oyilwayo ofuna ukuphelisa izihlalo zabasekela mphathiswa sisaqhuba. Lo mthetho uyilwayo ukhutshiwe ukuba afune uluvo lwabantu. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eKapa. Mbukelisi sathi qu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. There is that engagement that is ongoing with regards to the tariffs, and obviously BERCO does also play a role in terms of the coordination, in terms of being an integral part of it. Ungqongqoshe wezamazwe omhlaba uRonald Lamula uthi elakuleli liyaqhubeka nokubonisana neMelika njengoba intela yamaphesenti angama-30 yokuthumela imikhiqizo kuleli yazwe izoqala ngoLwesine. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi liqalile namhlanje enkantolo yeMantshi yaseLusikisiki icala libhekene nabalisi abayisithupha abasolwa ngokubulala abantu abayi-18 engobozana eLusikisiki esifundazweni Eastern Cape. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi zindaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo.
Kulimale abantu abaningana engozini ebandakanya imoto ezisikhombisa kuhlanganiswa ke nebhasi emgwaqeni M1 eduze kwase Boysen zeGoli. Ingxabano equbuke phakathi komshayeli webhasi nomgibeli kukholakala ukuthi yiyo ke ebangele lengozi. Kusola ukuthi umshayeli webhasi wehlulekile ukuyilawula yathola namahlanze ke neimoto eqhamuka komunye umzila. Akekho okubikwe ukuthi bashonile kule ngozi. The scene has now been cleared. A case will be opened at the nearest police station to actually find out what would have been the actual cause of this accident. But with the preliminary information we have received is that the passenger had an altercation with the driver, then grabbed onto the steering wheel. The bus lost control, which was traveling on the M1 South, and then veered off the M1 South into the barriers and over the median and crashed into vehicles which are traveling on the M1 North. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uhlonze ukuthi amaqembu amakhulu okuyiwona azuza inkululeko emazweni awo lapha eAfrika abhekene nesikhathi esibucayi sokwehlelwa ukwesekwa okhethweni. Umengameli Ramaphosa ubekhuluma engqungqutheleni yobuholi bamaqembu azabalazela inkululeko ezophothulwa namhlanje eKempton Park Gauteng. Phakathi kwamaqembu amakhulu athamelele ngqungquthela kubalwa iZANU-PF yaseZimbabwe, iFrelimo yaseMozambique kanye neSWAPO yaseNamibia. Abaholi bamaqembu azuza inkululeko emazweni akhe lesifunda eseningizimu yezwekazi iAfrika bahlangene ngomzamo wokudingida ngezinselele ababhekene nazo emazweni. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthe mkhulu umthwalo nomsebenzi uhlala amaqembu azabalazela inkululeko yamazwe awo. We must confront a hard truth. Our liberation movements are under siege from within and without. Most of our movements are having to contend with declining electoral support, shifting demographics, frustrated young people in our various countries, economic inequality, and foreign interference. No mengameli waseNamibia uNetumbo Nandi-Ndaitwah ugcizelele kokunye kwalokho okushiwe ngumengameli Ramaphosa. The outcomes of most of our recent elections in our respective countries are clear warnings that should not be taken lightly. The responsibility and the duty to build brighter and more prosperous countries for the next generation lies with us, liberation movements. Udaba lwempi engenamkhawulo eGaza alizange lusale ngaphandle emaphuzwini okuxoxwe ngawo kule ngqungquthela. We condemn in the strongest terms the crimes against humanity and the genocide committed by the apartheid state of Israel against the people of Palestine. Abaholi balamaqembu bagcizelele ngesibophezelo sokuthi kufanele kuliswane nezenzo zenkohlakalo. uRonald Lamola ongqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uthela kuleli liyaqhubeka nokuxoxisana neMelika mayelana nentela yokuthunyelwa kwemikhiqizo yakuleli yazwe. Intela yemikhiqizo yakuleli ethunyelwa eMelika amaphesenti angama-30 izoqala ngoLwesine waleli sonto. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamola uthi elakuleli liyaqhubeka nokuxoxisana neMelika odabeni lwentela yokuthunyelwa kwemikhiqizo. There is that engagement that is ongoing with regards to the tariffs, and obviously BERCO does also play a role in terms of the coordination, in terms of being an integral part of it, and we continue to engage. And as you will remember, when we visited Washington, we left a draft framework on our proposal, and since then we continue to engage. Lamola uthi bakholelwe ekutheni iMelika ngelinye lamazwe amqoka ekhwebelaneni ngakho ke sikhona isidingo sokuthi iqhutshekwe nokuxoxisana nalo leli yazwe. Many countries across the globe are affected by this, and even our economy will be affected if those are indeed implemented. But we will not get tired. We will continue to engage the US because we believe they are an important strategic trading partner. There is a need to continue to engage with them on a mutual beneficial way and also a mutual respectful way, because they also have their own foreign policy, which we have to respect.
we also have ours that they have to respect. Esinye sezizathu ezenze kuba iMelika yenze lezi zinguquko ezenzile kuntela yokuthunyelwa kwemikhiqizo ukuthi ihhovisi lomengameli wayo uDonald Trump libona elakuleli njengezwe elilaxaza iMelika lanquma ukuba kanye namanye amazwe angaboni ngasolinye nayo. Bakhathazekile abagibeli beyitimela kuleli izwe njengoba kusazoba likhuni isatshe ukubhekana nezindleko zokukhokhela amathikithi esitimela njengoba imali yokuthenga lamathikithi izokwenyuka eqaleni kwenyanga ezayo. Izakhamuzi ezihlukene eNingizimu Afrika lomgibeli uthembele esitimeleni ukuya emsebenzini insuku zonke. Manje uthi ukwenyuswa kwemali yokugibela kuzokwenza impilo ibe nzima. I use train every day to work. But I'm not happy about the increase because they increase with more money, 100 rands. Njengoba abagibeli bekhathazekile, iJusa ithi ukunyusa imali yokugibela esitimela kuhlukumeza abadla imbuya ngothi kanye nezisebenzi. This we can accept. The Metro Rail and PRASA should be viewing this as a public service, and that, like other public services, it must actually contribute to lowering the cost of living. Osomabhizinisi abafufusayo abadayisa eziteshini zezitimela bathi nabo bazoshayeka kulokhu. Omunye uthi kwayimanje ibhizinisi lakhe livele alenzi kahle. We're gonna fight out so bad because no more business. No money now, but no money. No more income. Kusenjalo abagibeli abajabulile ngokuthi izitimela azisebenzi ngamasonto. Ingilandi iguqise iSpain ngamagoli amathathu kwelilodwa selibekwe emlotheni yabeke isinqobo umqhudelwano weUEFA Women's Euro 2025. iSpain isona ebezidlala kakhulu kulomdlalo njengoba kuyisona nesikwaze ukushaya igoli liqala emzuzwini ngama-25 umdlalo uqalile. Nokho Ingilandi ke ikwazile ukubuyisha igoli lokulinganisa emzuzwini ngama-57. Lamaqembu amabili abambane ngegoli elilodwa kwaze kwaba ke libekwe emlotheni nokuyilapho efike yanqoba khona ke Ingilandi. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapha bese kuphathele zona oza kwethu bayeza ke nendaba ngolimi lesindebele makugamanxa ihora lesihlanu ntambama. Thina ke siyabuya ngehora lesikhombisa ngosihlwa ube nosuku oluhle usale kahle.